Siyaviva TV1 okubingelelayo njengamanje usamukeli wakwaNgcobo, kanti-ke sithi sikwamukele ngaphansi kohlelo lethu olubizwa ngokuthi izindaba zomphakathi khona la kwiSiyaviva TV1. Kanti-ke masihlabela phambili kuyavela ukuthi umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi usenikeze abe-IOL isiqiniseko sokuthola incwadi yokuhoxiswa kophenyo abebhekene nalo. Uphiko oluphenya amacala amaphoyisa i-IPID lwaveza ukuthi luphenya umkhuzi wamaphoyisa e-KZN kulandela ukuthola isikhalo ngokuziphatha kwakhe ekuphazamiseni ukuboshwa kwesikhulu sezokuhlunyeleliswa kwezimilo eRichards Bay ngo-2023. Lolu phiko lwacela umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal ukuba athumele isitatimende esifungelwe ukuphendula imibuzo athunyelelwe yona. Lolu phenyo luwumphumela wesikhalo esingaziwa esivela emphakathini. I-IPID imile kwelokuthi nakuba ithole izikhalazo emithonjaneni eyahlukahlukene, uphenyo lwayo luhlala luzimele futhi aluchemile, kusho i-IPID. Kuthiwa okhulumela i-IPID uLizzy Saping ngezinguquko zakamuva wenqabile ukuphawula mayelana nokuthi incwadi isihoxisiwe yini. Wathi uphiko lidinga ukunikezwa ithuba lokuqhubeka nophenyo lizophendula uma umsebenzi usuwenziwe. Basola isandla semfene ngokugodlwa kwemali yesibonelelo songena abazali sekuqubuke ukukhathazeka emndenini waku-Ward 74 eThamboville, eLamontville, eThekwini ngenxa yenkiyankiya obhekene nayo yokungatholi imali yesibonelelo somzukulu ongasenabo abazali ekukholakala ukuthi ibhajwe kwababhekeleli bezizimali abaka-South African Social Security Agencies, abakwa-SASSA ngamafuphi. Owomndeni osekhulile ucela ukuthi kugodlwe igama lakhe ukuze kuvikeleke umndeni wakhe. Uthe inkinga ebhekene nomzukulu wakhe iqale ngo-2023 ngesikhathi kuma ukukhishwa kwesibonelelo sakhe sokuthi akasenabo abazali. Lithe nakuba lokho kungabethusanga kangako ngaleso sikhathi ngenxa yokuthi kuyenzeka vele umuntu oseneminyaka engu-18 kudingeke ukuthi afake isicelo sakhe kabusha uma kuwukuthi usuke ngakawuphothuli umatric. Kepha kubaphatha kabi ukuthi ngisho sebebhalisile kabusha sekuze kwaba iminyaka emibili kunemali abangakayitholi. Eqhuba uthe kumphatha kabi ukuthi ulokhu ehliswa enyuswa njalo ekubeni esekhulile nangeminyaka, kodwa kungelungi lutho ngemali yomzukulu wakhe oneminyaka engama-20 owenza ibanga likamatikuletsheni kwezinye zezikole eziseLamonti. Sekuphele iminyaka emibili yonke sigqiqa emahhovisi abezenhlalakahle ukubheka ukuthi yini inkinga, kepha kuzinhlanga zimuka nomoya bahlele besithembisa ukuthi kuzolunga konke, kodwa namanje lutho imali. Esikhundleni sokuthi bakhokhele imali yesibonelelo seminyaka emibili nyakenye, bavele bafaka imali yonyaka owodwa kuphela. Ukuthe uma silandelela ukuthi kungani ingekho eyomunye unyaka, balokhu bethi asilinde, kodwa kuze kuzoba namhlanje akukho okuphathekayo okwenzakalayo, kusho abomndeni. Kuhlale kuthiwa ngihambe ngibuye nemininingwane ethile ngenze njengoba kushiwo, kodwa lutho ukulunga kwezinto. Kwesinye isikhathi ngithi sengifike bangitshele ukuthi angilande imininingwane ekhombisa ukuthi umzukulu usafunda. Nalokho sengikwenzile, kodwa akangeni le mali esikweletwa yona ekukholakala ukuthi ingaphezulu kuka-12,000 esawuthola ngonyaka wokuqala. Lokhu ngikusho ngoba phela manje le mali esibonelelo isanda kunyuswa isingaphezudlwana kuka-1,000 ngenyanga, usho kanje. Ugogo ohlala nabazukulu abane okubalwa nalo onalenkinga uthe sonke lesidididi senza sole ukuthi kunogcopho endleleni okusingethe ngayo inkinga yakhe. Uthe aqala ukuthi kube nento enjena emhluphayo njengoba kwake kwenzeka isimo esifana nalesi futhi eminyakeni eyisishiyagalolunye edlule. Kuthiwa okhulumela iSASSA uNkosazane Sandy Godlwana uthe akazi lutho ngalolu daba, wabe secela ukuthi athunyelwe imininingwane ephelele yabathintekile kule nkinga ukuze akwazi ukuthi alungise lokho ababhekene nakho, aphinde ahlonze ukuthi ngabe kube yini imbangela yenkinga ababhekene nayo. Ubesenaba wathi kwake kwenzeka ukuthi imali yesibonelelo sami sempesheni ingangeni cishe unyaka wonke, okwaze kwangenelela owayengungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi ngaleso sikhathi, uNkosazane Bathabile Dlamini. Kwayikhathi kulungiseka inkinga yami, yingakho namanje ngisola ukuthi kukhona okungale kwengitshelwa khona ngalesi simo, kusho umuntu omdala.